Hey, what up, guys? This is your boy again, RC Pogba. I'm back again with another blind date. I'm told it was it to this. When in yeah, hey. Type out umuntu njani? Like mina angina type ne. Yeah. Nanoma isiqhala, nanoma umnyama, nanoma umhlophe. Yeah. Ngizokuthanda. As long now uzongithanda. Okay. B. Type out. Type yami mntanami ibe ipode plan nyash. Bambeke something man. Ngizala. Sure. Funa hlaba igodo mayithi ngifayisa indlela. Bambeke something nje yami ngizala. Bemuhle ugeze ngeke uze kimi nokukhwapha mfita iziphathile kahle ngibamba. Okay. Mashama ijisa mhlophe mfita hey. Right, red flag mfanini. Hey. Umfana unganamali. Una imali sisi? Yeah. Yakho noma yabazali? Yabazali. Okay. Bese like umfana ongazazi ukuthi ufunani ba ucela ukudlala. Okay. B. Wena red flag intombazaneni. Ntombazane nokumlomo. Ntombazane ibhemi igwayi. Yeah. Ntombazane nomntwana. Des. Unamntwana? Anginayo. Okay. Qedi. Angiqedile ntwana. Okay. B. I-green flag children. Green flag. Yeah. Not obvious. Chero uqoka kahle, chero uhlala endlini ungathanda abafana. Mara nalabo abahlala endlini bamithiswa amakhabethe mara kuyafana. Chero ndoto ungathanda abafana. Ufuna uchero ufunda iBhayibheli. Yeah. Bible study. Yeah. Ayilabo ba right labo intwana. Okay. Chero ungathanda imali. Ngathanda imali. Yeah. Lo ngade ithanda lo. Uthanda imali? Ngiyayithanda. Yona ikuthanda. Ngiyazi. Mina ish okay. Like umfana uzazi ukuthi ufuna ne. Bese umfana ungaphaphi. And it seems lo yaphapha. Yaphapha ne? Ngibona njalo. Ngiyaphapha mina. Ngibona njalo. Ngasikisi baby sa. Sizoziphatha kahle ma yabo siyazihlambalaza. Bese umfana ngekho friendly kakhulu namantombazana, especially bangani bami. Okay, asiyeke leyo. What do you bring on the table? Yes, letha mina nothando lami. Pen. Yes. Wena? Mina. Yeah. Eish, ngeke ayimele lo mntwana. Ayipring buli. Yeah. Yeah. Zome. Angazi. Angazi. Wena. Chama. Uthanda abafana abanemoto qala? Hayi. Asho tisonetho imvula sithuma sikhaya. Bese. Alright. Por kanta kithi ngakhi? 0 cents to be 1. Ha? Yeah. 0 cents to be 1. Hey. Okay, wena ke por kanta. Ngiwake wabala nangabo Bonzo. Hayi yo. Okay, 20 sesibalile. 20. Yeah, 20 ben. Bala nabanye abantu abadala futhi. Bale vele. Okay. Nangabo Bonzo futhi. Yeah. Sure. Masingabala abantu abadala 20. 20 ne? Yeah. Martin. Angazi ngithini shem. Awusho next mama mina shem iphila kayi1. Right. What ended the last relationship?
Yeah. What ended the last relationship? Ngitshela intombazane edom hayi. Mm. Ngitshela intombazane edom. Hamba lithi. Mina ntana yami wangeze ekhaya uzongitshela ukuthi angithandi. Uphuma sengikhohliwe ngawe. Vele yachaya njalo. Bese wena. Ngafeva. Wafeva? Yes. Ngari kupuri quantity 0. Not ukufeva like ukulala no Ngakufeva vele into zakho. Angikhalela ukuphendula. Phendula. Siyakha phela la. Bazami ngisho yakho awazi. Behind ama camera ngizophendula. Okay, umrita ngaki since uzoyivoice yakhe? Your name 97. Mnandi njengani? Hayi. Sada ya. Santo. Ngiyangichaza yona. Okay, unika 7. Okay, wena mkanami? Na firi. Amkaya 9. 9. Yeah, 9. 9. Okay. What is your ideal date? Ngoba ishimuta sekazi yabo. Nasimakoteni kushapha. Okay, makutini ka friend wonke nje ku right. Okay. Wena ke mwana? Picnic mara sinti vele yena thanda makota nayi. Sohlala khona right lo mntwana lo. Eish. Ngizomikisa room. Ngibona inkinga nje. Yeah, nginenkinga. Uthen chief? Uthi akunankinga. Ngade room. Okay, ngizomkaya 5 minutes nituxoxa ngithola. Naso. Unjani? Ngiyaphila wena. Khulumela phezulu mara Mara okay, ngiyaphila wena. Yeah, how? Ayisho uthanda makota. Yeah, khulumela phezulu. Ungazenza athi maye nawe umuntu wama picnic njengami. Khulumela phansi. Ngijwayele izinto zala gas. Yeah. Ngizana. Ngiyadlala mina ngishaya boma picnic right kodwa. Ngizana. Yeah, fere wena umuntu onjani? Ish. Okay, mina like ne. Inhleke ngizazi. Mele wena ungithole ukuthi ngimuntu onjani. Alright, mama ngizokuthola ungasabi. Yeah. Mara mina since ngibuzo ne, umuntu right. Eshinethi indaba. Ay. What was your longest relationship? 6 months. Nama pasta ingaki? 2 weeks. 3. 3. Ay, namanga wena. Ngabala mistake ngisho. Ma mistake. Oh. Nami ngifuna ukuba i mistake ke. Akunankinga. Yeah. Fere ngifuna ukwazini ngami. Ukuthi umuntu onjani? Mina. Ngimnyama. Ngimumbi. Yeah, ngimfishane. So yazi ukuthi ngumuntu onjani. Ngiyakuza. Mara ngi after 9 twin plug. Anankinga nama twin plug angisho. Sinde kolezini. Feri simnandi ke. Yeah. Ilo kuphela bofuna ukwazi ngami. Okay. Come back chief. Okay. Wena. What is your love language? Physical touch. And quality time. The quality time. Pet.
Okay, wena chief. Tese. Mhm. Love language yami. Sure. Physical touch uyazi izinto ezi-on. Aleli soulmate lami leli. Safana vele. Okay, ngishenge example la. Sondela sana. Sondela. Mama ngicabuzwa bamba isandla. Okay, bamba isandla ke. Eish. Isandla sokudlala amatopo. Sinjasonde sakho. Akusidek isihlula sami. Sidlula sakho. Asi soft eh, asibambe yasimnandi. Isandla semali lesi. Wena mngana senze sakho speed kanjani? Ngiyadlala si-soft intwana. Yes, soft. Yeah. Okay, ubheka le. Nobhekile. Okay, lesasikhathi maye bafiti ukuthi maye babonane ngithola. Ngizokhawunta ka 5, nangithi 2, keep ama marks and bigana. Ngithola. 5 4 3 2 1. Okay. Buya chief. Uncle. Mbrete sintsumba. Angipeke sanungisa. 5. 5. Why 5? Kangichaza. Akazi. Wena ke mrithanga. Vele ngisamkaya. Leya number leya ngizona. 5. 5. 9 ndota. 9. 9 yeah. Okay. Okay wena angitshela red flag akhe ke. Cela ubhekele. Ngicela. Mama. Angeke ngisho next. Ubona something ngishibheka sa. Phela. Okay mpeke ke. I think too la yena kana red flag kai. La red flag. Hayi. Okay. Wena ke red flag akhe. Bien. Okay, intimele ayilungisa. Personality yakhe. Personality. Hayi personality so yishiso mama sana ngichange mina. For me. Okay, yini intimele ayilungisa. Hayi ngiyamaya umntana lo ngatundo tenga umfowethu ngitayibamba. Yo. Akaba iQueen's Qobolo mama. Azama iQueen's Qobolo. Ish. Alena shalo. I don't just keep. Afi. Ini unombuzo fare. No. Okay, wena ngana. Mina nginawo. Wayefana nomalume mama walahleka kusipho. Okay, njengoba khona complaint or fawa dismiss. Dismiss. Ayizoba khona sodlala amatopo. Swile lesandla sakhe. Ngiwane. Why? Ngifuna complaint. Uyangibhora vele nale personality yakhe man ish. Omela lungise yona ni. Uyaphapha nomfana kufanele shem. Hayi ngisona mama sanisho. Kwanesikhathi sami. Mara singiyakujela ukuthi akufanele.
shooting muhle kakhulu for upapa ne. Describe mara yeah njalo. Okay mana Afiri ndoda ngumfowethu sese on ye njani ke ngeke ngisho kuningi intwana alright ne okay wena uba khona second point editor for dismiss today ayintana ukhipheni ufake ilitshe la nelitshe elingcono ayi okay ke manje sayivala ke manje ngitshona ngidlala uncle Sipho ne sobatshele ekhaya ukuthi sikuthulile bese Ngiyajwayela shebeyazi ngiyajwayela ngiphaphela yo like anyadlala papa pen honestly okay damn I dismissed mina ngitshona yeah don't Okay, forget to like subscribe and share that yeah njengoba shilo bafiti bese bamba so message to ex mfethu message to my ex yeah kusho umntwana lo mana yeke mdliwa kakhulu yasisa siphuma umoya maye lapho yeah okay mina ke message to pass sharp ngifisela ukuthi Nendaba like yeah wani ngamgcobisisanga umlomo maronro lo mlomo ngathi sikikirimba manje Kinga lami okay ngivala ke mina bafiti de ayivale Runese before very ngifaka dismiss aphela ngiyakuniya phela ndokamiyeke ngicina sayindi lo muntu say wena mwana hayi right okay bafiti sisifaka dismiss man ngithola don't forget to like share subscribe nenze yonke lento bafiti singayenza lento yes singayenza lento bafiti nethi sidinga nina ngithola